Usuku oluhle endaweni yasemsinga inhlangano yomama amajukujuku izobumba kabusha lolu bumbano lomama oludume ngokwenza umehluko emphakathini. Amajukujuku omama abahlangana ndawonye ngenhloso yokwenza izinto ezahlukahlukene ezizosimamisa ke umphakathi kanjalo ke nemindeni yazo. Osula namhlanje sibheka nje uhambo lwamajukujuku sikhuluma nomama siphinde futhi ke sikhulume nokumsunguli wayo lenhlangano umama ke uDudu Khoza ngaphambi kokuthi ke siye kwabanye ke omama ababeyingxenye iyalo lolusuku uma ngabe sithi ke abakhulume. Amajukujuku aseshintsha kakhulu. Ukhona umama okwakhuluma la wathi amajukujuku ngaphezulu kokunikwa imali noma yini cha kujula ngomqondo. Umqondo akusethi mebuka izinto umama umzila abuthi konje ngakha kanjani imali ngalokho ngakha kanjani. Igama elithi amajukujuku liyachaza ukuthi omama basebenza ngezandla, omama bale qala ukuthiwa kanje ayiphuma sisasho njalo. Sethi omama bale endaweni ekuthiwa isesabelweni kodwa khona ngisho amajukujuku aseThekwini ngoba ikhona indawo kongcolosi nezindawo enjani la khona amajukujuku asekhule kakhulu ngendlela ukuthi ayi njoba ngithi ayi 11 districts kunjalo namanje kodwa iCovid isenza manje senza ama relaunch yonke inja asizile ukuzoqala la sizo relaunch oba kwakukhona usihlalo wethu omkhulu wayekwaKopi kodwa manje siqala ngendlela ukuthi siyawavuselela ngoba into enkulu omama amajukujuku ababe yingane leyo langa ngaleso sikhathi sebe omama manje baganile abanye sebe omama ezala kodwa into enkulu esiqhubuzela ukuthi sebenzisa ikhwepha zakho usebenzisa ukhozi ukulalela ukuthi besithini kuthiwani ufunda amaphepha uhambela indawo ubuke u1 KZN uze ukuthi kuthiwani makhulunyana nomama ungasali iuniform le yethu yenza ukuthi ikushaye unembeza noma abe uyayibona ukuthi iphuma esporweni kodwa uyayibona ukuthi konje ngijukujuku ngizophuma ngijukujuku kukho into engezinhle ephuma emlonyeni wami uma besithi omama laba khona omama bangakazi baphatha abantu kodwa sebefunda ukuba osihlalo uma besihlalo bosihlalo umasipala wonke phansi kwakhe kube khona ikomiti into engasi uzokalawula abantu kukhule kube khona ngisho manje ngophinki uphinki uyini uyiprovince yonke angithi khona uprovince ngoba vele suke iprovince yonke abese kuthi umama loya abe ideputy yakhe yini yonke indawo sinomama silontsha yonke indawo kodwa siya relauncha kodwa futhi siphinde sibe nohlelo la sikwazi khona ukuxhumana siphinde futhi sebenzisa ama WhatsApp group siphinde futhi kunjalo nje nezwi nokuhambelana amakhonto ezenzekile kodwa khula kusho ukukhula nokungahlala ulinda imali kodwa wazi ukuthi ningayenza kanjani yazi omama njengoba belana bayigibelisile ukwazi ukubeka isenti nesenti ngoba inhliziyo yakhe ithi ngifuna ukubona abanye omama kodwa mayengekho into zogqugquzela ukubeka imali phezulu kwenye uyoloku uyidla njengoba ayikho into oyibhekile ukuthi uzoyenza uzoloku ucela nezingane zakho ziyakwazi ukupha imali baziyazi ukuthi uyaphi yakumajukujuku uyokwenzani uzobuya sewunjani nazo enhle and siyakhuleka somama into esasikhuleka sisho ukuthi senza ngomlingo kodwa ade sisho ukuthi yazi yonke leminyaka hayi ngobani kodwa bayazi siyakhuleka kwala noma sengilindile ukuthi nkosiyami bayahamba baya endaweni ezikude njengoba beya koHerigwala ngihlale ngingakhumuli ngilinde ukuthi kodwa nkosiyami ngithola ukuthi bafike kahle bangisho emabhasini la behamba khona bayangiphumbula uJehova bayacula baya yonke into ezokwenza ukuthi baphephe no driver abahamba nabagcina sebewumndeni nathi konke lokho kuyasijabulisa siyakhula. Namhlanje sila emsinga kuzolontsha amajukujuku kukhona umama Khoza okhozi FM bahambisana nabasebenzi bakhe ama districts amanye akhona iLembu uMgungundlovu namanye ama districts akhona ngoba la kusemzinyathi amajukujuku njengoba alontshela ukuthi ekwazi ukulekelela omama basemsinga njengoba sazi ukuthi la emsinga sike sibe nemarket day la sikhombisa khona imisebenzi ethi yezandla esenza njengoma solekeleleka njengamanje ukuthi sithole imarket ngomama Khoza wazana nabantu abaningi abasendaweni eziningi ezihlukene lokho ke nathi kuzosilekelela njengabasemsinga ukuthi njengoba sesihlangene nalabo bantu sikwazi ukuthi sidayise kahle imisebenzi yethu yezandla esiyenzayo ukudlulisela kwezinye indawo kanjalo nalabo abatshalayo abanemtati nabo futhi bazolekeleleka ukuthola imarket bekwazi ukuthi bexhumane kahle even nano agriculture ukwenza imisebenzi yabo yokutshala. Amajukujuku inhlangano yaqalwa uMam Dudu Khoza wathatha omama basemakhaya
wabafukula enze ukuthi bakwazi ukufunda ukuthi bayimele. Omama bamajukujuku-ke ngingathi ayikho into abangayenzi yokuthi beziphilise. Imukela wonke umuntu wesifazane kusukela ekuqaleni kuyi-young human, siyabathatha size sofika kumama osemdala, ngoba nje into yokuqala esenza samajukujuku kunomama abahlola iy'ntombi, siyakhulisa zihambe zemhlangeni emakhaya ethu, kuyasetshenzwa ngezandla zethu. I-belief yethu esayithola la ngumama Dudu, sathola ukuthi mawumama fanele ukuthi ufunde uzenzela, ungahlali nasekhaya uhlukumezeka ngenxa yokuthi akukho lapho uzophila khona. Siwomama bamajukujuku abaningi bethu asenabo ngisho nobaba, kodwa imizi yethu isamile, akukho la esinenkinga khona, siyakwazi ukuyimela, siyasebenza, siyalima, awukho umsebenzi wezandla esingawenzi ngoba satshela nje ukuthi ngezandla zethu siyakwazi ukuphila nangemqondo yethu. Sihlangene-ke samajukujuku, singomama nje, asixabani, asinakho nje ungezwani, siyaphila nje kumnandi kumajukujuku. Cha-ke mntanami, egameni lo mama ukuthi mhlawumbe lokho akakubuza ukuthi sisizakala kanjani, siyasizakala mntanami kakhulu, ngoba izinto esizenzayo njengamanje sizenza ngokuhlangana, into ebesingayazi. Uma senza ngokuhlangana siba amaqeqebana kuyasisiza kakhulu. Siyakwazi nokuthi kube khona esikutholayo njengoba sewomama silima nasemasimini emabhedeni, siyakwazi manje ukuthi funa sitshale ngokuhlanganyela, sikwazi ukudayisa ngokuhlanganyela. Siyasizakala kakhulu ngokufundiseka kanjalo, ngoba besingazi nokuthi kufuna utshale kangakanani nokuthi utshale kanjani, kodwa ngokuhambela lezi inhlangano ezisisiza ngokusifundisa siyasizakala kakhulu. Ney'ngane zethu siyakhona ukwazi ukufundisa, mina ezami seyifunde zonke impela ngakho ukulima. Yebo, nanenhlangano zokuthi kufuneka sithi sowomama singami ngokulima kodwa kube khona esikwenzayo. Njengoba abanye omama siyawenza amacansi, abanye omama siyakwenza lokho ukuthi sizakhele ubuhlalu, sihambele imicimbi besicele, sinandise imicimbi, siyakwazi ukuthola. Yikho ukufundiseka emajukujukwini ukuthi yonke into yenza ukufuneka nihlangane, uma ningahlangene akwenze kulutho uwedwa, ngoba noma unenkinga uyakwazi ukuxoxa nomunye umama nisizakale. Kube sekuthi ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kwathi kuzolontshwa amajukujuku la aseMsinga. Kungeyiyo into yokuthi mhlambe into eqala ukuthi kube khona amajukujuku eMsinga. Abe khona nakudala kuhamba kana lawo ma-challenges. Sekuvuselelwa-ke indlela yamajukujuku-ke kube sekukhethwa ikomiti kabusha, ngase ngidonseka-ke ngaba usihlalo wamajukujuku aseMsinga komama. Mina into engingayikhuthaza entsheni esakhula, ngiyakhuthaza ukuthi isondele emsebenzini yezandla. Kakhulu ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukuzenzela, angathi uzoncika ngoba nakho nomuntu wesilisa empilweni yakhe. Lokho ngiyakhuthaza kakhulu ngoba ngiyakubona uma ngabe ikhaya liba khona ngomama, imisebenzi nje esikhathini samanje njengoba icikiza, kodwa uma ukwazi ukuzenzela uyakwazi ukuphila, uyakwazi ukuphilisa ikhaya lakho, uyakwazi ukuphilisa abantwana bakho. Ngalawo mazwi ngiqonda ukuthi intsha yethu esakhula fisa ukuthi izimisele ngokusebenzisa imisebenzi yezandla, ukuthi ngathi ikwazi ukuzenzela. Umuntu angathi uzoba nempilo ngoba encikasana nomunye umuntu. Ikhaya ngomama. Ngalawo magama ngiqonda ukuthi njengoba siwomama, uNkulunkulu esidala wayesethembile ukuthi sizokwazi ukumisa amakhaya. Ube seveza lenhlangano yamajukujuku ukuthi sibe womama, igroup yomama, ukuze nomunye uthole i-idea komunye. Uthothi khona into obukwazi ukuyenza kodwa awunawo umqondo wayo ngokugcwele. Kodwa uma usunabanye njengoba siyicluster yomama nje igama selithi amajukujuku. Ngalokho keep into ephilayo. Oyibona wona uthi iyaphila lento esikhathini nje eside, bengihleli kahle ngihleze talenteni, kodwa ukuthi anginayo indlela yokuthi ngihlangane nabanye ngiphila nakho ngomthetho ukusiza. Ngalawo magama-ke ngiqonda ukuthi amajukujuku ngiyafisa ukuthi akhule, a-extendeke ngoba aphilisa, asawaphilisile amakhaya amaningi. Still namanje abaningi umuntu mayelanda umbona lo muntu kahle nami angisukusho ukuthi ngiswele, angizisondelanise nomama ukuze ngizoba nekhaya ngalendlela engifisa ngayo. Ngalawo magama ngiqonda ukukhuthaza ukuthi amajukujuku akhule eMsinga ukuze sizokwazi ukuxosha ikati eziko, sizoxosheka ngama-ideas sowacosha kwabanye nabanye, sihlanganise sikhiphe into ephilayo. Ngiyabonga.
Yebo, ngiyabagqugquzela kakhulu abantu besifazane kakhulukazi abalapha eMsinga ukuthi singahlali sisongizandla. Iningi kakhulu into esingayenza. Singaxhumana even nanoNdlunkulu, ngizwela uNdlunkulu wamaChunu esho ukuthi kutshalwa insangu le kodwa yokwakha amakhambi. Singaxhumana even nanaye sisukume sizenzele ngoba ukuhlala silinde obaba yikho lokho kusenza ukuthi kwesinye isikhathi thola ukuthi ngenxa yokuncika kibo sigcina sesincika kibo nangezinto engafanele kubesidlongilela izingane bese usuthi ngiyosho kanjani ngoba ubaba uyena olethe isinkwa la ekhaya kanti nawe uma usilethe isinkwa uyakwazi ukuthi izinto zonke uzenze even nangomthetho nje ufake ekhaya kwenziwe izinto ngendlela efanelayo kungahlawulwa izinto engafanele ihlawulwe ngenxa yokuthi esincengile. Angisho ukuthi singabancengi obaba, sibancenge sibahloniphe ngoba lokho uNkulunkulu asidalela khona ukuthi sibahloniphe sibakhothamele kodwa hayi ngezinto engafanele. Ngiyakhuza kakhulu ke kulokho bengakhothama umama kuze kweqe. Ukuba khona ke kwamajukujuku kithina kuyaqala eMsinga besizolontsha. So ukuvukuza omama bese kucasheni ngoba umama Dudukhoze ehleze esho ethi le emajukujukwini thina sisemajukujukwini ke eMsinga. So ngokuthi sibe naleli qembu noma istructure sesinaso la eMsinga libeza amajukujuku kuzosinikeza kakhulu uveza amakhono ngoba umama Dudukhoza uqhuquzela ukuthi umama esekhaya akazenzele akakwazi ukuthi afakele iparish endlini. So omama esinabo la sibonile into adivezwa bakha amacansi bakha amaphinifa bakha igqoko bakha icholo sesokwazi nathi ukuthi siba khombise ebantwini baseMsinga sikwazi ukuthi sithenge. Ngithanda kakhulu esicholo ngoba eMsinga sidume ngesicholo. So nje bavele baba baningi nanoma ngabe uyadlula ngendlela sesiyakumema ke senawazi amajukujuku bakhona mama beyicholo bakhona mama amacansi nidluleni isithinte sizokwazi ukuthi nithenge kubona nathi omama bethu bakwazi ukuyimela eMsinga. Umnyalezo engawudlulisela kubantu besifazane manje njengoba ngumama wejukujuku ukuthi abantu abasondele bezohamba nathi singomama bamajukujuku ngoba la kuyaphilwa siyakwazi ukufunda ukuthi simele asikwazi ukuhlala sihlukunyezwa sabantu besifazane ngenxa ukuthi asinayo into esoyidla amandla wonke akumuntu sifazane njengoba seyimbokodo siqinile amakhaya ethu ayama ngenxa ukuthi somama abamisele abafunda ukuzenzela yonke into. Siyamajukujuku ngaphezulu kokulima, ngaphezulu kwenza imisebenzi emihle sikhule, ngaphezulu kokwazi ukubeka imali, ngaphezulu kokudlulisa uthando. Ngiyaziqhenya ngishaya isifuba ngokuthi nginami kuneqhaza engilibambayo kwezombusazwe. Uyazi ukuthi nje ubona khona o-deputy mayor bagqoka kanjena baba majukujuku. Thina ngisho ngaye Harry Gwala awuboni EFF, awuboni IFP, awuboni ANC ngoba noma ngabe ubani uthenga iskipa esiyelo uyababona behlelile etafuleni. Uzokuthiwa kunemela lapha kunekhansela kunani kodwa ngoba bafaka amajukujuku bonke. Awukwazi ukubona usathi nje iJNU yethu ayikho eyethu eyamajukujuku and bonke bakwenza ukuzimisela nje bobabona. Ngiyaziqhenya ekutheni nami khona isandla ngisifakile ekutheni kube nombusazwe ongenambangazwe. Yebo, okukhulu kakhulu uma ngabe usebenzisa wakho umqondo angisho ukuthi ungabahlonipha abantu noma ungawulalela umsindo semaceleni kodwa wa umuntu ofuna ukujabulisa abantu uthi nkosami ngobuyela kanjani ekhaya bazothini abantu uzogcina ungasazi nokutshela umyeni wakho ukuthi lalela ke le mali njengoba ngiyoyenza manje ngizokwenza ukuthi ngifuna ikhulu izibe ukuthi ngiqala ibhizinisi angithi uyayizwa leyo nto uma ngabe uwazi ukuthi ungalalela umsindo seceleni iba nesibindi sokuthi ngiyabuya ekhaya. Uma nifuna imali yenu ngizonika, nifuna imali engalotshola ngayo kulungile phela ngizoninika. Ngoba manje uthothi abaningi sebehleli ngoba kunancindezi ukuthi ngizobuyela ekhaya bathola inkomo. Akusho lokho ukuthi kufanele uze uyogwaza ulinyazo umuntu. Okwesithathu lokho ukuthi kwakuthiwa qala hlala phezulu kwamapitikoti zakhula besho njalo manje ayisasa awukazi nje usamusha umama osho njalo ethi fihla amapitikoti omzi wakho hlala phezulu kwawo cha. Siyabusisana kodwa sithi hlonipha nokuphuma ngomlomo angithi uyayizwa sithi okukhulu kakhulu musibona ukuthi ukukhuluma sekungixakile manje yenza ngezenzo uthi hayi ngane zami kuyabona ukuthi awusadlali ke lapho kodwa musama lapho umemeze nishawodane kwemva kwesikhathi uyabona ukuthi usasho nje khona into abasazi ngayo nje abantu besifazane sigudi la sefanele manje sibe gudi la. Mbukeli ke ngempela ikhona ke lokhu ke abakushoyo ikakhulukazi ke omama ukuthi lenhlangano ulekelela kangakanani ke umphakathi izilekelela kanjani ke impilo zabo kanti futhi ke izilekelela kanjani ke imindeni ngempela ke baze bakhuluma kahle ke omama bamajukujuku. Sibonga kakhulu ukuthi beyingxenye yalolu hlelo ukusuka eqaleni kuze kushayile isikhathi igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza
Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo. Inkosi inibusise.